Yeah. Ngibingelele nina besilo, nina bendlula mithi. Ngibingelele na wonke amakhosi akhona ohlange. Ngibingelele nasenkosini yakithi lapha ebaba nangu uvuka Ntombela. Akukuningi engingenelayo nina besilo. Ngingenele ukuzobonga since ngibuyile eSwazini ngikhona la kwelakithi likaMthaniya. Uthando nje ngiphe lona nothando elingikhombisa lona. Nikwazi ukuthi nilwe nawo bonke abantu abalwa nami kulama network akhona asekhona esikhathini sesiphila kusona. Cha, nina besilo ngiyanicela nje ukuthi niqhubeke ningeseke njalo. Ningabanako oJobe labanuka isihlama nalabafana bonqubeko abanuka isihlama intombi yakhe lethu unqubeko. Ningayinaki lezo zinto lezo zipheka idede lothuvi nje. Sezaphelela umsebenzi azayisebenza khona, so thema kubuya inkosi yakithi eSwazini base bebona ngcono bepheka idede lothuvi lela bahlale belipheka. Nina besilo ke ngithi ngiyanithanda kakhulu, uqhubeka nje niyeseka inkosi. Kusekuningi okuhle okuzayo, kusekuningi okuhle esazokwenzela isizwe, thina sadala ukuzosebenzela isizwe. Azange ngizopheka isihlama lesesipheka oJobe nonqubeko nabo bonke labafana bakhe umsizi imkhovu yakhe le. Cha, nina besilo ke ngiyathoka kakhulu kunina, ngiyabonga. Yeah,